Alright, Mbukelo Zwide production ngumzukulu wematsha abunqobakazi uGidi Sibindi basaba abaningi umntakanyana kamakoti ndikuze bashaza babhevula njengamanje ngamukela insizwa ebizwa ngohlobo lwebhungu mfowethu yaphila. Ya siyaphila bhuti omdala kunjani wena? Sikhona mfowethu mhlawumbe ukutshela abantu emakhaya ukuthi ubale insizwa mfowethu. Hayi le usibusiswa ngavula kaSibongo. Nginenkampani ye-entertainment ebizwa ngeVilla. Ya entertainment kodwa ke isibizwa ngeVilla Records with Houseman Records. Ya idila ke nohlobo lomculo nje ohlukahlukene. Ya uhlobo lwe-house, soul, hip hop. Ya si-based eCacho Crest eThekwini. Mhlawumbe mfowethu omunye umuntu uzothi ekhaya labantu abenza imculo izingane zethu zihamba zingabuyi gqoka esegqoka ikete emfishane ungathini khona ukungcola okwenzeka lapha noma into enhle yodwa nje mfowethu. Ya cha phela izingane ithalente kufanele kube into eqoqozelwa kakhulu ngoba ithalente lona liphilisa kakhulu kunemfundo sometimes esikhathini esiningi umculo siwona akuwo abantu kuyiwona olula ukwenza ukuthi ekhaya kube khona ilokhuzana isake lingenayo lempuphe at the end of the month. Ya so manje ingane mina ithalente asikho isidingo sokuthi uyivimbele uthi hayi ingane yami ngeke ikwenze lokhu ngeke ikwenze lokhu ngoba egcineni nalo ithalente layo loyihambisa umhlaba wonke. Ya mfowethu kade sivote ensukwini mhlawumbe kuhulumeni yini enilindele nina ukuthi mhlawumbe iboxhasa ebhenga kunini? Cha thina kakhulu uhulumeni besifisa ukuthi axhasa kakhulu amaciko sibona kwabantu abanganakekile kanjalo noma ke hlombe zama uhulumeni endlela azama ngayo kodwa ke amaciko siyesibona ukuthi asafarishi most uxhasa alukho kahle kakhulukazi kumaciko siyafisa nje nohulumeni ekukhumbula amaciko mase esekwenziwa ama budget ukwazi ukuthi kuxhaswe ngabantu abakudingayo kudingwa ilokhuzana equipment yonke into ngoba ngibone athi sihlombe uthi liyo performer uthi liphethe imic liyamayima kumaskandi kakhulukazi umaskandi umculo oba live kakhulu mekusetshenzwa ngawo fanele kube khona isiginci esikhalayo fanele kube khona idrum elikhalayo ilokhuzana umculo kube uyena ozokhipha iphimbo lakhe manje isikhathi esiningi sebeyamayima babakhala ukuthi manje asinayo imali yokukhokhela abantu laba bazokwenza abadlala ama instrument so uhulumeni besifisa kube khona indawo nama promoters nama music promoters kube khona indlela abazokwenza ngayo ukuthi ke bewasupport amaciko kakhulu singajabula kakhulu mengaba njalo. Yebo mfowethu mhlawumbe inkinga enibhekana nazo kulomkhakha omunye umuntu osekhaya osakhulu ofisa ukuba sezingene kulona khona inkinga enibhekana nazo mhlawumbe iziphi? Ya inkinga iningi kakhulu ke bhuti ke yonke ibusiness ngoba phela umculo kahle singasho ukuthi ekwengelinge ngamanye amazwi umculo uyibusiness ngoba ngisho nje ukuthi abantu bayakwazi ukuthi beyiphilise ngawo. Umuntu othotsha akasebenzi kodwa manje uyakwazi ukuthi eyiphilise ngomculo agcine ehlondlobala naye sewumculo obheke phambili. Manje ke sineyinkinga ke la zezimali kakhulukazi yabo nomculo ke futhi ke awusupport kakhulu amaciko awasupport kakhulu kubantu emphakathini nje sifuna isupport kubantu uma ukhona ilokhuzana umculo ihlombo kakhulukazi umculo osafika la kuthiwa i-underground music siyafisa kube ibinakekelo unganawo labantu sebephumelele kakhulukazi ekuyibona ke sebenegama nalabo basafufusa nabo siyacela ukuthi nabo bephushe besupport kakhulu kube khona iplatform ezo-create uhulumeni ukuthi ke abantu aba-underground bekwazi ukurecognizewa umhlaba nezwe kulokhuzana kube khona indlela zokuba support nokubaphusha kube phambili ngomculo wabo. Mfowethu phakathi neviki nange weekend mhlawumbe singakubamba kuziphi indaba bese utshela abantu itholakala kanjani inkundleni zokuxhumana? Inkundleni zokuxhumana kushuthi ke ku TikTok uMretsi Villa ku-Facebook uMretsi Villakazi ku WhatsApp ngitholakala ku 079 0910 269 inamba yami ka WhatsApp leyo ngidinga uzongi-WhatsApp khona yona indlela elula futhi ukuthi sikwazi ukuxhumana ngoba sometimes umuntu uyebhizi kakhulu asikho isikhathi sokuthi ekwazi ukuthi ke beloyihlele egadi ifoni kanti uma usenda imessage ku WhatsApp ngibingelela mina bese ngibuyela kuwena back kuwena sengisixoxa ke siqhubeke nemlelo kunelokhuzana nenkulumo yethu. Mfowethu sabonga kakhulu ngesikhathi sakho sokufisa nenhlanhla. Ngiyabonga bhuti. Nazo-ke